Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Ashone ngesikhulu ihluka amalungu omndeni ayisikhombisa wakaMthembu eMzumbe eningizimu yaKwaZulu Natal ngesikhathi umlilo ubungalawuleki usho ubuhanguhangu maqede basha nendlu. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphi na kuphi landibala khona le video. Mangawuqala usijonela elikhasi wamolekele igama lami ngosibonga konke wakandwando Mothanda ungangibiza intatheli eka YouTube. Kushone ngehluka amalungu omndeni ayisikhombisa wakaMthembu ngesikhathi kusha indlu abebekuyona. Kubika ukuthi lamalungu omndeni abelindele ukuba nomsebenzi kuleli khaya bobothe umlilo kwenye yezindlu ngesikhathi usha ubuhanguhangu maqede wangalawuleka maqede wabashisa nendlu. Kushone abantu abayisikhombisa omdala ubeneminyaka elinganiselwa ku37 bese kuthi omncane kunabo bonke ubenamaviki amabili nje vo ezelo. Undunankulu waKwaZulu Natal uSihlezekala udluliswe amazwi enduduzo emndenini kanye nokukhulu ukudumala ngaso lesehlo esithe sehlela umndeni nabantu basale beshaqekile ngaso lesigameko. Nathi njengethimba leZwida Media sithi dudu kumndeni kanye nezihlobo nabangani. Sengathi imoya yabadlula emhlabeni ingalala ngokukhulu ukuthula. Bafethu mina ngizofisa ukwazi ukuphala kwakho khona lapha kwi-comment section ngalolo daba. Mina nje ntathela YouTube sengiphuma kanje ngithi angibambe evidweni elandelayo.